Unqena nakho nje khona. Nanokuthi-ke la kusonta khona ekhaya mfethu, amajoyini yabo, mina manje anginayo ijoyini. So engakhona ukuthi ngaye. Kodwa hhayi mhlawumbe next time ngizozama. Fundise ukuthi Hhayi, hayi ukuthi ngifuni mina bafo, yabo ukuthi nje uyanqena. Wena kodwa indaba ungayi esontweni ungangichazeli. Cha baba, njalo ufike ngazi. Icathulo nje iqhuma. Hayi bafo, ngathi ngathi isonto ngifuni nawe. Why icathulo zakho njalo iqhuma lesonto? Ngazi. Hayi bafo. Indaba ukuthi ungayi esontweni. Ukuthi sontweni akukho akufaki ikhiye manje neyikhiye okuningi nje. Hayi achaza baba ngeke. Madoda-ke kumele sizwele nesonto. Kwazi Kumele siye esontweni. So uNkulunkulu usizo esiza madoda, kumele sikwazi. Gcineni lokho. Ngesonto sisesontweni. Ya, ngesonto madoda sisontweni. Hhayi indaba yey'cathulo la namajoyini. Bafo ikhindi bafo sombika ibhulu bafo. Ya.